Sibingelele. Kule video sifuna ukukhuluma ngomuzi nesithembu. Isikhathi eside isithembu besibekwa njengento embi, njengento ephambene nokwakha. But ake siqale ngomuzi. If ungenawo umuzi kanje, usanendlu. Umbuzo wami uthi, ingabe umuntu ononkosikazi oyedwa angazibala yini as umuntu onomuzi na? Ingabe umuntu ononkosikazi oyedwa angasho yini athi mina ngikaniwe? Sikhumbule ukuthi ey'nsukwini kudalo okhokho bethu kwezinye indawo wawungavumelekile ukuthi ubeke izwi emadodeni usanonkosikazi oyedwa. Abanye babeze basho bathi at least bana 3 kuyima ukwazi ukuthi ubeke izwi emadodeni nakubanomzana. Right? Isithembi usikompilo lwethu nje ukuthi indlela yethu yokuphila. Ngoba phela ngisho igama liyasho lithi ganwa. Ukuganwa ubuningi lobo. Kwangavamisile ukuthi indoda ibe nonkosikazi oyedwa. Into eyayithusa noma kwakuba umuntu osokola ngempela. Ukuthi cha hayi noma uphoqwe isimo esithize simphoqayo ukuthi abe noyedwa. Kodwa into eyinormal kokuganwa ukuze uzokwakha umuzi. Umbuzo ngabe umuntu ononkosikazi oyedwa uyawakha yini umuzi? Ake singene kuyona ke nanku ukumuzi. Mekukhulunywa ngomuzi, khulunywa ngento kanje. Ake siqale kuyona. Lento le ebiyele, lento le ezungezile iguma noma seniyazi ngokuthi ifence noma ucingo angiyazi kanjalo ifence iguma elalibiyela umuzi into kanje. Ukuze mekuthiwa imbuzi igudla iguma eyisuke igudla lento imbuzi ingafuni ukungena esibayeni. Isibaya nasa lapha phakathi nendawo, nazi ayimbuzi phakathi nendawo esibayeni. Umuzi awuwona umuzi mungenaso isibaya. Thina sinezindlu, thina sinayo imizi. Ngoba number 1 abanye bethu asinazi ibayo, abanye bethu asinazi ithembu. Right? Bese kuyaqala ke kuhlukana izindlu. Wena uma unonkosikazi oyedwa usungayibuza ukuthi unendlu noma unomuzi yini. Right? Lapha phezulu khona indlu ekuthiwa usokhaya. Indlu yendoda. Okhokho bethu babeba nezindlu zabo. Indoda ibe nendlu yayo. Sina sasilala namakhosikazi ethu embhedeni 24/7. Yabo? Kamera nelodwa 24/7. Unjani uyagula kaphilile usesikhathini 24/7. Okhokho bethu babeba nezindlu zabo ngoba indoda kumele ibuye ibe yodwa. Khona bezoyivakashela kahle okhokho bayo, omkhulu bayo ngoba manje sometimes umuntu osifazane uyakwenza ukuthi inhliziyo yakhe ijiyeke. Sina seyihlezi ijiyekile inhliziyo zethu ngoba sihlala nabo 24/7 ekamereni elilodwa. Indoda iba nendlu yayo ekuthiwa usokhaya. Right? Bese kuyaqala ke indoda eyakha umuzi iganwe. Not oyedwa iganwe. Kuqala lapha ka right. Indlu yokuqala lengaphezulu ekandlunkulu. Ubani uNdlunkulu? uNdlunkulu unkosikazi wakho wokuqala number 1. Bese kuqhubeke futhi unkosikazi wakho wesibili kuthiwa yini? Igama lendlu yakho ikhohlo. Unkosikazi wakho wesibili loyo ubizwa ngokuthi yini indlu yakhe ikhohlo. Bese kuyaqhubeka ngaka right unkosikazi wesithathu iqadi indlu yakhe. Umsebenzi wonkosikazi wesithathu usuke ezayilwekelela uNdlunkulu. Ngabe mhlawumbe kuneyinkinga mhlawumbe noma kunezinto ezishodayo noma kunezinto ezidinga ukulungiswa, iqadi lisuke lizolwekelela uNdlunkulu. Bese kuyaqhubeka indlu yesi4 isoka nqangi. Yini isoka nqangi? Uma unengane owayithola
mhlawumbe entombini yakho noma wangamthatha uma wayo indlu yayo leya mhlawumbe let's say indala mhlawumbe yomfana indlu yayo noma uma wayo mhlawumbe wayithola ingane ningakashadi indlu yakhe leya isoka nangi right bese kuyaqhubeka kube khona amabibi yini amabibi number 5 unkosikazi was5 was6 was7 noma ngabe bangaki babizwa ngokuthi amabibi ngisho bangafika ku20 babizwa ngokuthi amabibi right bese kuthi unkosikazi wakho ogcina uma usugugile ukuze uma kuthiwa indlu yokugugela inguga unkosikazi wakho ogcina ke loyo lo suke emncane kunabo bonke sekuyindlu yakho yokugugela. Now indlu kaNdlunkulu, indlu yeqadi, indlu yenguga ziba ngakwa right. Bese kuthi indlu ikhohlo, isoka nangi, amabibi ziba ngaka left. Inkosana ezalwa kulomuzi kumele iphume kwa right, noma indlalifa ezalwa kulomuzi kumele iphume kwa right. Inkosana izalwa uNdlunkulu provided wafika intombi nto, kumele abe intombi nto ukuze akwazi ukuzala inkosana noma inkosazana. Angafika unkosikazi afike ngeyona intombi abe uqala ngeke ayizale inkosana, kumele kube ukuthi wafika eyintombi nto. Mawukuthi akafika ngeyintombi nto kuzowela kuyikadi. Mawukuthi ikadi nalo alifikanga le intombi nto kuzowela kwinguga. Lapha kwa left ikhohlo liyakwazi ukuzala inkosana provided lafika le intombi nto, kodwa inkosana yendlu yalo. Na umbuzo uthi uma unonkosikazi oyedwa ngabe unomuzi noma unendlu yini? Asisho ukuthi ku wrong bani unkosikazi ola, ku right impela. Ngoba sometimes ziyaphoqa izimo. Akusiyo wonke umuntu odalelwe ukuthi abe nesithembu. But umuzi uhamba kanje umuzi. Umbuzo uthi ngabe indoda yayidalelwe ukuthi ibe nesithembu na kumele silikhulume iqiniso. If uthi wena yes, if uthi wena no, indoda yayidalelwe ukuthi ibe nomuntu wesifazane oyedwa. Mangaka amadoda owaziyo ongawakhomba uthi le ndoda selo kuyazalwa ayikazi ibe nomunye umuntu wesifazane, yabona nomuntu wesifazane oyedwa, yathandana naye, yaze yamlobola, baganana baze bafa balahlana, ayimazi omunye umuntu wesifazane. Mangaki ngoba imost yawo aneyingane all over. Yini ingoba inature iyakhombisa ukuthi labantu laba kwakumele baphile kanje, but bayiforce ke bona baphile indlela yabo, isiyaveza iqinisa inature. Baneyingane all over, abanye baphuce ngalo mntombi, benza ngendlela engahlelekile ngoba bebalekela iqiniso lesithembu. Mangaka amadoda ongawakhomba ngakini klinik la ukhona kini, omalume bakho, obaba bakho, ngabe nje bazoma wakho kuphela, bekho abanye abantu ababaziyo abanazi ingane ngaphandle. Futhi okwesibili ucathi indaba abantu besifazane bebaningi kangaka. If ukuthi indoda inomuntu wesifazane odalelwe noyedwa, why abantu besifazane bebaningi kangaka besiphinda kangaka na? Baningi phela abantu besifazane, bayasiphinda. Yini inature iyakhombisa vele ukuthi kahle indoda yedalelwe ukuthi iganwe, umuntu wesifazane agane kube kanye. Umuzi ubukeka kanje. Umbuzo uthi uma unonkosikazi oyedwa ungayishaya yini isifuba uthi uganiwe usumnumzana. Okay, eyamnumzana ijule kakhulu, asiyeke nje yamnumzana. Sakhuluma yokuba indoda yokugana. Sicela ukuthi sibambe la, sabonga kakhulu.